Oyiphini lika Shansela weMangosuthu University of Technology uManyani Makua uthi njengeningi lezikhungo zemfundo ephakeme ezweni I-MUT ayinamali yokuphendula zonke izikhalo zabafundi kulandela impikisho kulesikhungo. Siyethemba ukuthi konke esivumelane ngako kuzokwenzeka and futhi kuzokwazi ukwenza ukuthi by next week sibe sikwazile ukuregister inani eliningi lama students wethu. Sikwazile ukuthi sibe nemphumela ethembisayo ukuthi sizokwazi ukuxazulula inkinga esikhatshana esincanyane kuneyinkinga ezithinta abasebenzi esivumelene ukuthi sizoziyekela kwiprocess ebizwa ngecollective bargaining la abasebenzi khona bexoxisana nabaphathi beuniversity ukuthi baxazulula kanjani inkinga zabasebenzi ezithinta ukukhutshulela kwamaholo. Asikho isinqumo esithathiwe kwi-meeting ebisinayo, kodwa basinikile igama okanye basithembisile ukuthi kusukela namhlanje bazowa addressa ama issues lawa esiwabeka etafuleni.